Kunento evame ukwenziwa abantu othola ukuthi makhulunywa ngesici esithile nje noma ngephutha elithile, bese bona bebeka elikhulu kakhulu kunalelo, benzela ukuthi lelo phutha lelo kusuke kukhulunywa ngalo ukuthi bayalenza libukeke lingcono noma lilihle kunalelo bona basuke belibeka ngaleso sikhathi. Ngake ngakhuluma-ke la ngokuthi ayikho into engisaba njengokulala nomfazi womuntu noma nokuthandana nje naye. Kwase kuphawula omunye wathi kodwa kungcono kunokubulala. Ngase ngixakeka ukuthi kungena kanjani ukubulala ngoba mina bengingakhulumi ngokubulala, bengikhuluma nje ngokuthandana nomfazi womuntu. Le nto-ke nginakho ukuyibona kunjengokuthi nje uma kusuke kukhulunywa ngokuthi kubi ukuthi amantombazane ezalele ekhaya. Uthola abanye sebephawula bethi kodwa kungcono kunalaba abayikhiphayo. Uyabona ukuthi lo muntu lona uvikela ukuzalela ekhaya, ukuvikela ngokuthi ebeke okube kakhulu kunalokho. Umbuzo-ke engeke ngiyibuze khona mina ukuthi njengoba zikhona nje indlela zokuvikela ukungakhulelwa, ukhona umuntu ongakhulelelwa ukuthi eyikhiphe izisu. Uyabona lana ukuthi basuke befuna ukubeka kahle le nto yokuzalela ekhaya kube ngazuthi akubi noma kube ngazuthi nje kuyinto enhle. Kuyafana nensizwa ezovele iqhamuke ithi yona iyakuncamela ukuthi igane uma wengane omunye umfana kunokuthi igane umuntu wakhipha izisu. Kodwa mangase umbuzo ukuthi lo muntu othi wena wakhipha izisu unabo ubufakazi bokuthi wayikhipha ngempela izisu, ngeke kwazi ukuveza ubufakazi. Iyaye ibe yimpilo lento yokuthi uncome ihlazo ngokuthi wena ubeke elikhulu kakhulu kunalelo, kodwa manje wena usebenzisa ubuqili bokuthi wena uzothi kungcono kodwa kunokuthi. Ngike ngithi mina kungcono kabi ukuthi ihlazo ungalincomi, okungcono nje ungakhulumi ngalo kunokuba ulincome uzuthi lona lingcono kunokuthi, ngoba ihlazo nje ihlazo kusuke ngeke kuze kujike. Kungcono ukuthi uyivalele umlomo kunokuba ukhulume ngalo ulincome.